Igama lami nguMelusi futhi kaSkhosana. Namhlanje ku-algebra sizobheka ebesike sakubheka ekuqaleni, kepha sizokwenza manje kuhluke kunasekuqaleni. Kunezinto ezikhona sizozifaka futhi sizokwenza ngokwezibalo i-algebra yethu namhlanje. Ngaphambi kwethu niyabona-ke kunesikali. Le sikali sinamabhokisi amathathu anabo x abangakasolva noma singabazi ukuthi isisindo sabo singakanani. Saphinde futhi safaka ama-1 kilogram amancane laphaya. Ukhumbule ezibalweni zethu zasekuqaleni azange sibafake labo 1 kilogram, but namhlanje engifuna sihlale kukho nokufuna sikucabange ukuthi sizokwenza kanjani ukuthi sithole labo x ukuthi bangakanani mase sikwenza mathematically ngolimi lukaGeorge. And manibona futhi ukuthi isikali sethu niyasibona kwanina siyalingana macala omabili, akunala kulenga khona, akunala kuphakame khona noma kwehla khona. Nake sizokwenza masibhala i-equation yethu sizothi u-3x noma labo x abathathu sizobabiza ngo-3x ngoba sazi isisindo sabo singakanani. Ngale esandleni sesinxele plus 2 labo ama-1 kilogram lawaya enza u-2. Futhi esingakusho-ko ukuthi isisindo sethu esisesandleni sesinxele u-3x plus 2. Mase sisuka futhi siya ngale esandleni sethu sokudla sibala isisindo sethu ukuthi singakanani. Siyathola ukuthi lapha kunamabhokisi awu-14 amabhokisi wethu esandleni sethu sokudla. Isisindo sasesandleni sokudla noma kuside lasesandleni sokudla u-14. So singasho ukuthi isikali sethu isandla sokudla silingana no-14 isisindo sakhona. Sobhala equal sign. Ipensela lami lela libonakala ithi ngithathe limhlophe ibhale yebo limhlophe nako. Siyaqhubeka. Manje ngifuna nikucabange ngamasimbulu wethu la siwabhale lapha phansi noma sikucabange sibheke isikali sethu lapha phezulu. Ngifuna sikucabange ukuthi sizokwenza kanjani ukuze sisuse lamabhokisi amabili ama-1 kilogram la amabili esiwabhale lapha esandleni sesinxele. Into elula-ke esingayenza ukuthi sisuse lama-1 kilogram amancane lawa amabhokisi lawa amancane, kepha into esingahlangabezana nayo ukuthi isikali sethu ngapha esandleni sesinxele sizokhuphuka siye phezulu. Kepha ekuzomele sikwenze ukuthi uma sisusa amabhokisi lawaya amabili amancane nangale esandleni sokudla kumele sisuse amabhokisi amabili. Siyasusa amabili nangale esandleni sokudla sizosusa amanye amabili. Mase siya phansi sesibhala i-equation yethu sizothi amabhokisi amabili esiwasusile noma -2 sizothi esandleni sethu sesinxele sisusa u-2 okhansela u-2 noma u-2 ususa u-2 esandleni sethu sokudla sesinxele sizosala ngo-3x. Nangale-ke esandleni sokudla sizosusa omunye u-2 noma u-2 sizosala ngo-12 wethu. Niyabona-ke nani ukuthi ngale esandleni sokudla lokho singakususanga ku-12 okusele nangapha esandleni sethu sesinxele esikususile ku-2 kusele loya. Singasho ukuthi i-equation yethu ime kanjena, u-3x ulingana no-12 and isikali sethu sime ngokulingana. Umbuzo wami munye futhi ulula ukuthi yini esingayenza ukuthi sisuse u-x owodwa sixazulule yena yedwa kodwa sigcine isikali sethu futhi sisalingana sime ngomumo nangale ndlela esisese iyona. Nika nje imizuzwana ukuthi nicabanga ukuthi sizokwenzani. Into elula-ke esizoyenza yilento ebizwa ukumultiplya noma sidivide
ukukodwa kokuthathu noma kuthiwa divide i-1/3 macala omabili esikali. Engizokwenza ke ukuze sikwazi ukuthola laphayana, sizothi 1/3 simultiply naloya 3x nangale, senze kanjalo sizomultiply naloya 12 wethu esimtholile wamabhox ebewasele. Esizokwenza ukuthi kuloko okuthathu kwamabhokisi okula sizothatha okukodwa ibhokisi elilodwa sisuse lamabhokisi amabili, nangale futhi sizosusa i-1/3 yamabhokisi alaphayana, sizosusa i-1/3 yethu kuzoba u4. Kusho ukuthi u12 umhlukanisa kathathu kusala amabhokisi awu4. Sosusa amabhokisi awu4 laphaya, nawo siyasusa amabhokisi wethu awu4 njengoba ubona ke sisele ngamabhokisi amanye awu4. Ke ukulula ke mase sibuyela ku equation yethu singathi lolu phawu olulodwa noma u-x loya owodwa ibhokisi elikhulu lika x lilingana namabhokisi amane ngale esandleni sesinxele. Siyabona ke lapho ukuthi u3x uzokhansela omunye u3 laphayana. Safuna ipensela la, masikhansela siyakwazi ukukhansela kanjeni, 3 yakhansela u3 kusala u-x, nangale masithi u12 simhlukanisa kathathu, siyakwazi ukuthi mase simhlukanise kathathu sithole inani elingango4. Kusho ukuthi amabhokisi wethu lawa amathathu, ibhokisi ngalinye lilingana namabhokisi amancane angale amane. Kusho ukuthi u-x wethu i4 kg noma abo x bethu bamabhokisi labayana bawu4 kg.